yenza ukuthi ibe right ngifike ibhondi bakhona wenze ividiyo bakhona ifoni ulalisa so and ucheck ukuthi sifo komshuta kahle na ngihlonipha abazali ngokuhlonipha akuthi ihlonipha into yenza endlini kuphela into yenza ngaphandle estradini mohamba ubulise kwabesa umuntu omdala yini ozoyizuza empilweni ayithi uzoyizuza ngoba ubusiso zithola khona abantu abadala into omdala Sabona. Njengoba sekashilo ukuthi sila ezama-RCL senza i-campaign. Ngizocala ukubuza ukuthi yini inhlonipho yokuqala before siqhubeka. Anyone osivolontiyayo ukuthi uzositshela ukuthi yini inhlonipho. Noma ungasho ngesiLungu or ngesiZulu or ngesiSuthu. Amavidiyo akho 2 minutes babani ukuthi ku TikTok usiposta kahle nengaphosta izinto ezizodwa. Anyone want to volunteer? What is the respect? Or ungafuna ukupointa umuntu uzopointa nomusha futhi ufaka into green. Ungafuna ukupointa. Uzakupointa. Come on guys, feel free. Like bathuke nithukile guys. Nithukile. Okay, matanda, ikubalekile abantu abathukile. Soke ivideo